Okay, ake ngiphinde futhi ngicacise kahle lenkulumo ukuze abanye abantu ingabadidi. Awukho umcimbi owenzelwa umuntu ongaganwanga nongagananga. Angikuphinde futhi ukuze abantu bengadideki. Awukho umcimbi owenzelwa umuntu ongagananga nongaganwanga. Ungabe wesilisa ongaganwanga, awukho umcimbi ophoqa ukuthi kumele enzelwe wona. Ungabe wesifazane ongagananga, awukho umcimbi ophoqa ukuthi kumele enzelwe wona. Uma ngabe lawo bantu bezele beney'ngane sezingabakhumbula ngoba zibadabukela. Ngikhumbula uma wami phela kuba nepheli uma ungabe ungenamzali, ngiyakwazi ungamnamzali. Akuphoqi, ngikhumbula ubaba. Ayikho into ephoqayo. So imicimbi ephoqayo unkosikazi osinile esigcawini okumele kube isidwaba sakhe, umcimbi wokuqala osuke uzomhlanganisa nezidalo lapha emndenini ukuthi nangu unkosikazi onikeza isidaba sakhe ukuze mefike emakhehleni afike emukeleke. Mese kuba ukubuyiswa ezekhaya izoba ithonga elihle. Akekho umuntu obuyiswa noma okhushulwa noma whatever nikubiza ngakho ngakini engakusinanga. Ngiphinde ngize kumcimbi wabantu besilisa noma wamadoda. Uma ngabe umuntu wesilisa eshonile, wonke nje umuntu wesilisa osekhulile semdala unikezwe isihlangu sakhe ngoba usazohamba namabutho. Isihlangu sakhe kuphela, sibulawa namhlanje siphele namhlanje asinamdati ngoba uzofika hambe nezinsizwa yena usemdala. Isihlangu nje kuphela anikezwa sona, akuphoqi omunye umcimbi ngaphansi kwesihlangu. Bese uma engaganiwe akabuyiswa. Ngiyazi ke khona abantu abazoyibuza, why wena wesilisa enike enzele umcimbi oqala wesifazane engenzela. Angeke phela wesifazane enzele isidwaba sakhe bengagananga. Owesilisa kumphoqa ngoba usazohamba namabutho, usazohamba nezinsizwa. Isihlangu ingakho kufanele kube nezinduku zakho, ube nezihlangu, uphinde ube nezibongo. Ngoba akuthengeleza umuntu ongaganwanga, akuthengeza umuntu ongenayibongo, akuthengeza osibuka, akuthengeza osiphiwa, akuthengeza osandile. Umuntu ushiwo nezibongo zakhe eza igama ezazimehlela. Mhlawumbe uthi unhlamvu zemishanga kwamasha into kanjalo ubezwe babebonga abantu. Uma kuthiwa mhlawumbe intombi zasokhalweni zamqoma zamshiya, kuyaziwa ukuthi umkhulu wakho noma lo bhuti lo waqonywa izintombi zasokhalweni zamshiya and uganiwe ngoba kuthengelezwa. Ngeke kuthengeleze umuntu ongaganwanga oyimpohlo. Ngakho ke bafowethu ngithi lento ngiphinde ngicacise kahle nje. Ukwanda kwamantombazana athi awafune mendo, awafune mshado. Ukwanda kwamkhuba oswaba usiko lokuthi intombazana mangabe ingagananga ayibulawela imbuzi iganiswe mase kushaya isikhathi ngoba khona isikhathi esishayo. Ngisho umuntu engagananga esewu-anti baye besho ngisho ubhuti bakaleyo khaya mase khuluma ukuthi hayi kufanele sekufanele ngabe usemzini wakhe sekushaya isikhathi. Le anti idaliwe ukuthi ufanele kufanele uvusa umuzi, into nje ephoqa edaliwe ukuthi kufanele ayovusa umuzi uma ngabe ezelwe. Yingakho kulicala engagananga. Kuyilicala futhi uma ngabe kuwena ndoda umzalisile wamshiya wayokushada omunye umuntu. Uma ngabe eshona lowo muntu ubuzwa ngaphansi kwakho ukuthi wena usuke unenhlahla. Uma ngabe lo ntombazana iganile, uyonile, iganile, yatholwa omunye umuntu wayidabukela wayenza unkosikazi, usuke unenhlahla, usuke unenhlahla enkulu. Ngoba uma ngabe kungenzekalanga lokho kuyicala lakho namuntu wesilisa ukuthi wazalisa ingane yomuntu. Ngakho ufuna abantu beyange lethu ukuthi ukuzalisa umuntu kuyicala, hayi ukuthi asikwenzile kungamacala. So uma ngabe nje ungaganwanga awukho umcimbi ophoqa ukuthi kumele wenzele wona ngoba uma uganiwe isihlangu bese kuba ukuthi uyabuyiswa. Ayikho ingane ebuyiswayo, ayikho ingane entombazane yomfana ukuthi uyabuyiswa ingane, ayikho into enjalo, ayisoze ibe khona. Ngisho singaphila kusiphi isikhathi ayisoze. Umuntu nje uma ngabe engaganwanga ayikho into esuke. Yingakho phela kunezigaba eziningi eziphoqa ukuthi nempepho yayiphoqa ukuthi beshiswe umuntu oganiwe ngoba le nto yayenza ukuthi yena uhlambulukile umbandakanya nomuntu oyedwa unkosikazi wakhe lo muntu wesilisa. So njengomuntu ongasehambe ecosha eceleni, ithongo lizomuzwa futhi kuzoba nesigaba sokuthi if ezoba nomcimbi azowenza kuno 7 days angahlangani nomkakhe, ala ngendlini abantu abadala, umkakhe lala endlini yakhe. Uyabo? Kwakwenzela ukuthi asheshe axhumane nabantu abadala bemuzwe. Kwamba izimo zashintsha ngoba imizi ayinamuntu. Kwatholakala ukuthi manje nengane engangami isingayishisa impepho. Kodwa kahle kahle le nto ayikuveza ngosobala ukubaluleka kokugana ukuthi kubaluleka kangakanani. ukuthi awunasabelo kanjalo nokukhonga
ubengakhongi umuntu onganalo udwendwe qinisele msulwa lelo ukuthi akakho kodwa ngesimo ke sokuthi manje bayaphela abantu abazi izinto abantu abaqaphela abanaki uthola ukuthi umuntu owazi izinto uhlala emakhaya akanayo unkosikazi kuzophoqa ke lo muntu manje ukuthi hayi kodwa unalo ulimi lokukhuluma ahamba ayokhuluma ngezimo ezibhekene nalowo muntu osefuna kwakhe ubuhlobo noma ngalowo ndlela ukuthi yena ufuna ukuthi kwakhe ubuhlobo kulawo bantu sebebona ukuthi ngaphuma umfazi nendoda. So ke kunento bezenzeka vele bezenza ukuthi uma ungabe ungagani uyibona awunasabelo vele ka unasabelo ubungaganiyo kusuke sekuphoqa izinto ngoba sezeqa ngoba kuhleze kukhona into othola ukuthi umzamo wokumelana lezo zimo lezo thayo noma sekuthiwa ke umthetho uthi kodwa siwujampa ngokuthi noma sekuthiwa isiZulu sithi sizosichibiyela ngokuthi kwakukhona into eyichibiyelo ngoba akekho umuntu onesabelo ukuthi nje uzoba nento okuthiwa uzoba nezwi ekubeni ngisho endaweni emphakathini engenaso isigcawu ungaba ke novo elithatha umfokabani ngoba yena unesigcawu uyabo ungaba ngenele kuzana endaweni namaphuzu amahle endaweni bewathatha amake abantu fowethu bewaphakamisa kuthiwa siyamuzwa ke manje makukhuluma umzoneli sesiyezwa ke manje makukhuluma usibisi yabo hayi cha mfowethu selifakazela hayi ngoba kucwaswa kwakhiwa ukuthi kubalekile ukuganana njengoba uyibona inkolo mNazaretha nje iqaphe iqinisekisa kangaka ukuthi luyasina udwendwe esigcawini njalo njalo isikhathi esiningi nje ziyazi kuyaganwana kuyankolo kuyaganwana okay ke ngisekutheni bafethu awukho umcimbi owenzela umuntu ongenasigcawu ngabe wesilisa ngabe wesifazane uyoba nje umkhumbula lowo muntu akuphoqa ukumkhumbula ngimi lapho namanje ngoba nami ngeke ngithande emathi umzali wami ngimkhumbule ngiyabazi ubuhlungu bongamnamzali yabo ungamnamzali kunengane ezifazi zombuka ngisho libeni umzali wazo ziyokhala elibeni ziyombuka nje libeni uthothi manje zazi ingenaso isikhathi sokuthi laphe zifike emhla encwadi zifike emakhaya ukuthi izala koThekwini ziyobona uba so kuyipheni ungamnamzali ibhlungu kodwa awukho umcimbi okumele uwenze lo muntu ongenasigcawu ngabe wesifazane ngabe wesilisa bekuyilokho nje.